bafowethu siphinde siyanamukela ohlelweni lwenu iDurban Network la sikuphi ku-Mother of All Maskandi Festival phansi eThekwini kwelikaBhanana. Njengamanje ngino-DSD inkundmalanga madoda ekudala igudla yeqintaba nentabakazi. Ngane yakwethu zizwa kanjani ukuba ingxenye ye-Mother of All? Angiqale ngibingelele kwi-Durban Network kusho nami ngikuyi-network njengamanje ngigijima ngisulaphe kwethe bayidonsa kimi network ubingelela abafowethu u-DSD ukhangelano kaMhlongo eNkandla eShoba leNyathi owasiwa ngo-DSD owasiwa ngoGqoko usho okuthandayo nje la Durban kaMaskandi maningi amagama shuthi wathola estate phela insizwa kuthiwa iyaye yethiwe ngegameko ngesehlo zayo impela nemfowethu uma ungakhuluma ngo-DSD emagama akhe awusahlukene nesitho sentombazane esibizwa ngawonke amagama lawo ohleketisa ngawo. Mfowethu sitshele ngefeeling yakho yokuba ipart ye-Mother of All. Ngijabule kakhulu ma uthi uyanothisa ngiphakathi kwama-2K. Yebo. Abanye abacula engikhompyutha nabo ngiyabasala abanye ngubhuti wabomdala kodwa ngegalelo lami lokhu ngiyiphakathi nabo noma ngawinanga i-competition akungiphathi kabi ngoba ngikhulisa abafana abancane ngiphakathi kwabo. Umcimbi ube muhle kakhulu abantu baphumile banesasasa lokweseka kakhulu nokuzayo unyaka futhi ngathi ngaba leso simo leso ngijabule nje kakhulu nokusebenzisana nabo nokubambisana abe-Mother of All Maskandi kumnandi nje kakhulu. Kumnandi kakhulu. Mfowethu mhlampe enye into engingayibuza kuwena ukuthi yini lo isebenzisayo ukuzisustain ngakuloko uqhubekile ube khona ama-artist ayawo asithele but u-DSD usenesikhathi ekhona kodwa uloko esustainile uloko ekhona iple mfihlo yakho le. Imfihlo yami nje yokuqala ukuhlonipha abalandeli bomculo kaMaskandi bebonke lokuzazi ukuthi ngubani lokho konke ongisebenzelayo. Sikhulume ngommusic wakho bayawuthanda abantu umusic wakho leyo nje waqhamuka abantu they are very intrigued with your music kwenziwa yini ithini recipe lapha mawuse studio? I-recipe ithi ngikhuluma ngento ethinta umuntu ophilayo emhlabeni nanoba ubani njengoba siphila sinezimo engafani. Namhlanje nginenkinga nomndeni, nginenkinga nesithandwa sami, nginenkinga nabasebenzi engisebenza nabo. Ngikhuluma ngezinto ezisithintayo hayi izinto ezithinta mina ngathi ukuthi mina ngigibela ibhanoyi ngemali yokugibela ibhanoyi no. Ngikhuluma ngento ethinta umuntu ophilayo lokho okwenza ukuthi okungisebenzela nokuthi ukuthi ngiqhubeke nokuphila endimeni kaMaskandi. Mfowethu umculo kaMaskandi usulandela ama-2K njengoba uchaza wenziwa ama-2K o-producer sekuyaba ama-2K ko-keyboard ko-bass guitar nani even nabalandeli kule nkumbi zabantu abakhona la iningi labo ama-2K kusho ukuthini ukuthi umculo awuthatheleka phansi kuthiwa umculo wamabhinqa abantu abangafundile kodwa namhlanje usuduma nasema-university? Kusho ukuthi kuphelile ukuthi lapha emhlabeni esiphila kuthiwa khona umuntu oyiqaba. Sonke siyabantu siyalingana ngama-qualifications ngeke size silingane nangey'gaba zokuphila kodwa siphila impilo efanayo ngoba uma uzokhumbula kahle noma ngabe kuthiwa kwenziwani kuqala kuculwe kuthandazwa. Yikho umculo kaMaskandi usufana nomculo womthandazo ngoba usemzweni yawo wonke umuntu ophilayo ingane encane umuntu omdala uyakhona ukuphila ngomlayezo kaMaskandi. Futhi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kahle. Tshela abantu lapha emakhaya beDurban Network ukuthi lapha kuma-socials ume kanjani o-Facebook bakho bame kanjani uma befuna ukuxhumana nawe noma bakubhuke? Okwamanje ngisathe ukulahlekelwa i-network ngoba ngikuDurban Network nje into zami ngisathe ukuphazamiseka ngizosobantu ngibanikeza information bethi bagijima lapha bengangitholi nezitonyana esathe ukuphazamiseka ngixolise lapho kungachazi ukuthi la kukanjani ngoba okwamanje ngizobanika i-information e-wrong ngisalahlekelwe i-network yaseThekwini. Besikhona ngani zakwethu iDurban Network sibambe yena insizwa endala u-DSD asibonge.